ngibingelela ababukeli emakhaya. Igama lami ngingumkhulu Gatsheni from Escort. Okwamanje ngisekhona kule ndawo yala eThekwini. Ngiyatholakala nje. Ngingumuntu osiza abantu kakhulu nje. Kakhulukazi ngiyakwazi ukubasiza nje ey'ntweni iy'nkinga nabasebebhekene nazo nasey'meni nje zasemakhaya konke. Kakhulu siyathola la ekhaya siyakwazi ukuthi simhlolele umuntu, simtshele inkinga yakhe mase siyamsiza futhi. Izinto ke esisiza ngazo kakhulu la ekhaya sisebenzisa amanzi, umuthi, isiwasho. Kahle sikusebenzisa nje konke. Kuya ngokuthi umuntu ke uma efika la ekhaya mase simhlolela simbhekele inkinga zakhe. Sibheke ukuthi ngabe ikuphi okumsizayo ngoba isikhathi esiningi kuyenzeka uthola ukuthi umuntu uthi wena uzomsiza ngomuthi kanti idlozi lakhe nezinto akabhekene nazo azisidingi umuthi, sidinga isiwasho. So izinto esiziqaphelayo kakhulu ke la ekhaya ukuthi siyabhekisisa ukuthi umuntu iyiphi into eyinkinga kuyena mase sidila naleyo nkinga. Noma sibheke futhi ukuthi isiwasho sizomsiza yini noma uzosizwa umuthi. Niqaphele nibheke la. Kuyenzeka uthola ukuthi umuntu usetshenzwe ngumuthi. Khumbula ukuthi angeke akwazi ukusizwa umuthi futhi. Kuzofuneka aqala asetshenzwe ngendlela le efanele simsize ngayo. Kuningi kakhulu nje izinto esisidlule kuzona nabantu esesibasizile baningi. Nabantu abathanda ukubonga futhi abafika bebonge kuningi babongile kaningi. Kuningi nje sesibasize khona kodwa into engiyicelayo kakhulu kuningi ngizocela ukuthi uma umuntu enenkinga asondele simlekelele simsize nakuphi noma ngabe zikhona ke inkinga ezidinga ukuthi umuntu umsize noma ungekho eduze kwakhe. Ngikwazi ukuthi ngikuhlolele efonini, ngikutshele zonke inkinga zakho, then emva kwalokho mase uyabuya sizokusiza. Uma ukude kakhulu siyakulayela ukuthi hamba uyothola ini nani usizakala. Asinawo kumona la ekhaya. Noma ngabe uyafika uzothwasa siyakwazi futhi ukukusiza kodwa makungafanele ungabizelwe la ekhaya cha. Siyakucela nje ukuthi hamba uye la ubizelwe khona ngoba sisuke sifuna ukwenza into enhle enesiqi nezosiza abantu ungathi ulapha umuntu kodwa manje ubudlala ngayo. Ngiyafisa abalaleli ukuba nisondele sizozama ukunilekelela simsize kulezi inkinga enibhekene nazo. Inamba ke engitholakala kuyona ithi 072 79 58 344. Ngicela ukuyiphinda. Ithi 072 79 58 344. Ngiyacela ke nje onenkinga asondele simsize kulonke inkinga abhekene nayo. Siyabonga.